Imini yesabatha benhle kwabangcwele. Zobula ngehlabelelo 152 inkosi kusephama bebandla. Jerusalema Bethlehem izazi isidelile awonsindisi awosezele
uzazi ngizobona Emkombeni wezinkomo Asbo Amen. Amen. Isihloko salenjumayelo sithi Ushembe wazovusa ibandla Likayeshua onguMesaya. Amen. Ushembe wazovusa ibandla Likayeshua onguMesaya. Ngivamile ukuchaza ukuthi mhla ka 4
kuJanuary 2010 kwafika ingilosi yangithuma kodwa yangichazela ukuthi ngithunywa ubaba ilanga. Ubaba ilanga uthi angimakhele ibandla. Kuleli bandla ngiyofundisa abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. I-mandate yami was very, very clear. Fundisa abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Mhla ka 26 March ngo-2011 ingilosi isizongigcoba yathi uthi ubaba ilanga uyabonga ukuthi umele Ushembe nokuNazaretha kodwa manje usuthunywa ukuthi ufundisa abantu ngoJehova. Awuseze ukunamathela kuShembe kodwa uzofundisa abantu ngoJehova. Ngamanye amazwi lokhu kukhuluma eyayikhulume ingilosi mhla ka4 kuJanuary ngo-2010 kwakusafana nalokhu eyakukhuluma mhla ka26 March 2011. Umehluko ukuthi mhla ka26 March 2011 ingilosi was very specific. Yathi uthena ubaba uyabonga ukuthi umsebenzele Ushembe namaNazaretha kodwa manje usuthunywa ukuthi ufundise abantu bonke ngoJehova kodwa ulandele izimfundiso zomprofeti efundisa amaNazaretha. Amen. Into ke efike belikhulu ukuthi kuthiwa fundisa abantu ngoJehova kwawena ungazi lutho ngoJehova. Ngoba uma sekuthiwa angifundisa abantu ngoJehova sekusho ukuthi kufanele ngibe uthisha. Kodwa awukwazi kuba uthisha ufundisa abantu kwawena ungazange waya ecollege wayofundela uthisha. Kodwa into eyaba inhlanhla ukuthi ingilosi ayigcinanga ngokushiya umyalezo. Kodwa yahlala nathi kusukela ngo-2010 isho lento kuze kube namhlanje na ihleli nathi. Njengoba ihleli nathi nje kusho ukuthi ingenise ecollege lokuthi njengoba uzofundisa abantu ngoJehova uzobafundisana. Angisho ukuthi uma ngabe ufundisa ngesifundo kufanele noma kubalekile ukuthi wena ube clear, very clear ngaleso sifundo. Wazi yonke into ngaso. Ungafundisi into ngento kawena ongayazi. Kubalekile ukuthi uma ngifundisa ngoJehova nginichazele noma abantu ngibachazele ukuthi lenkolo kaJehova yaqala phi, yaqala kanjani, yaqala nini. Noma isiphi isifundo uma uzosifundisa kufanele ukwazi lokho ukuthi uma kuthiwa angifundise ngenkolo kaJehova, le nkolo kaJehova yaqala phi, iqala kobani, iqala nini. Even before ngichaze ukuthi i-content yayo imi kanjani, kubalekile ukuthi ngichaze ngomlando noma ngehistory
yenkolo okuthiwa ngifundise. Lenkolo engithunywe ukuthi ngiyifundise inkolo eyehla uNkulunkulu ogama lakhe nguJehova. Wayishiya encebweni yakhe uMose owayebe engumHebheru noma ngaleso sikhathi abase bebizwa kuthiwa leso sizwe sibizwa kuthiwa isizwe sakwa-Israel. Cishe kwakunyaka ka-1275 ngenkathi uNkulunkulu efika entabeni yaseSinayi 1275 BC. Lokho kuchaza ukuthi kwase kuphele iminyaka e-1275 uYeshua engakazalwa. uYeshua wazalwa kule nkolo kaMose. Ngizoyibiza ukuthi inkolo kaMose. Wazalwa kule nkolo kaMose. Wakhuliswa ile nkolo kaMose. Noma esengumprofeti waba umprofeti ngaphansi kwale nkolo kaMose. Noma esefa wafa engaphansi kwenkolo kaMose. Noma esevuka kwabafileyo wavuka ngaphansi kwenkolo kaMose. Noma esethuma abafundi bakhe ukuthi beyoshumayela ebakhipha eJerusalema, wayethi abayoshumayela inkolo kaMose. Ngo-70 AD emva kokuba abafundi bakaYeshua bephumile bayoshumayela ivangeli lakhe, kwaba nempi phakathi kwamaJuda namaRomans. AmaRomans ahlasela amaJuda abhubhisa iJerusalema, abhubhisa nethempeli likaJehova. Emva kwalokho uma amaJuda esehluwe, amaRomans abe eseyichitha lenkolo kaJehova. Kodwa ngo-352 AD inkosi noma umphathi uConstantine owayengambiza ukuthi wayeyinkosi yamaRoma wasungula inkolo ebizwa kuthiwa iChristianity. Le nkolo eyayithatha indawo yeJudaism, kodwa amaJuda akayibizi ukuthi iJudaism, athi iJewishness. Ithini sithi iJudaism, wona athi iJewishness. Kufanele ke ubone ukuthi uma inkolo yobuKristu yaqala ukuba khona ngo-352 AD, okusho ukuthi eminyakeni engaphezulu kweminyaka engamakhulu amathathu uYeshua wahamba emhlabeni. Kuchaza ukuthini lokho? Ngoba uYeshua waba semhlabeni iminyaka engama-30, wahamba emhlabeni ngo-40 AD, kodwa ubuKristu basungulwa ngo-352 AD, okusho ukuthi ubuKristu basungulwa eminyakeni engamakhulu amathathu uYeshua wahamba emhlabeni. Asikawahlanganisi
iminyaka engamashumi amathathu uShaka noma inkosi uShaka yafa. Lokho kuchaza ukuthi iminyaka eminingi kakhulu. Lesi simo esinje sidale ukuthi kube nezinto eziningi ezingawona amaqiniso ezenze ukuthi abantu abamnyama bedideke ngenkolo as a whole. Angikubeke ukuthi inkolo kaMose yayi inkolo yesizwe esimnyama, ngoba uMose has never been a European. uMose wayi African, akakaze ebe European. But on the other hand, inkolo yobuKristu isungulwe umuntu omhlophe. uConstantine was a European. On the other hand, uMose was an African. NgokweBhayibheli, ama-Europeans ngabezizwe, they are Gentiles. Abantu bakaJehova isizwe samaHebheru, bese lezi zizwe ezimhlophe ama-Gentiles. Kodwa ngokwemfundiso yobuKristu, ama-Gentiles yithi sizwe simnyama, ongele iqiniso. Manje na-ke uma ngabe ngithunyiwe ezulwini ukuthi ngifundise ngenkolo kaJehova, kufanele ukuthi izinto ezinjena abantu bezazi, ngoba ngokuhlanekezelwa kwenkolo kaJehova kudala ukuthi abantu beyingabaze inkolo as a whole. Besho lokhu nalokhu nalokhu nalokhu, abanye bakusho lokho ngokuhlubuka, kanti abanye bakusho lokho ngokungazi. Ngisho ngithi kube ingilosi ayizange yafika, nami ngabe ziningi izinto engazazi ngalenkolo kaJehova. Kodwa izinto eziningi ngizaze ngoba ufika ingilosi yafika yahlala nami. Amen. Ngifunde incwadi eziningi ngendaba yenkolo yobuKristu, ngoba ngithola ukuthi abelungu abaningi sebayayidoubt ngezinto eziningi. Ngibese ngithola incwadi kaDr. Costa. Uthi uDr. Costa kwi-Jewish Bible alikho igama likaJesu. uDr. Costa ubhale incwadi enkulu ethi Come Out of Her, My People. Kodwa ungumKristu. Uthi-ke uDr. Costa uma echaza le ndaba yokuba khona kwaJesu, uthi uqiniso kokuthi uJesu akakaze bebikho emaBhayibhelini amaJuda noma emaBhayibhelini amaHebheru alikho igama likaJesu.
ngasengethuka ngathi mina hawu kathi akhona namaBhayibheli ama-Jewish Bible abhalwe ngesingisi kusafanele ukuthi leli Bhayibheli ngilithole ngoba ngithunyiwe ukuthi ngifundise ngoJehova and uJehova wayethunyelwe kumaJuda ngase ngithi ke ngifuna ukuthola ukuthi kuzo zonke lezi impikiswana ezikhona wona amaJuda athini uma kukhona iBhayibheli lamaJuda leli iBhayibheli lamaJuda limi kanjani ngibese ngiya kuGoogle uma ngiya kuGoogle ngathola ukuthi maningi amaBhayibheli amaJuda abhalwe ngesingisi ngase ngithi njengoba uDr Khosa ekhuluma kanje ngengithole lodwa nje lawo ngibese ngithola iBhayibheli elithi the Complete Jewish Study Bible leli iBhayibheli likhulu futhi liyabiza kodwa into engiyithole kulo ingenze ukuthi lesi sifundo ukuthiwa angisidlulise kubantu ngoJehova saba into elula kakhulu nanti leli iBhayibheli ngithena ngiliphathe lithi the Complete Jewish Study Bible ngithenge elikhulu kakhulu ngoba I'm a teacher. I'm not expecting ukuthi nonke nibe naleli iBhayibheli. Leli iBhayibheli 1500. Kodwa akhona amaBhayibheli ama-Jewish Bibles ako 300. Amanye ako 400, amanye ako 500 akhona ngwabonile. Kodwa leli ngilithenge ngoba lithi the Complete Jewish Study Bible. Ngathi ngoba ngithunyiwe ukuthi ngifundise ngendaba kaJehova leli iBhayibheli ngibe nalo ngithole ukuthi amaJuda athini ngalezi impikiswana zethu into yokuqala engiyitholile ukuthi njengoba ebesho uDr Costa amaJuda ayaphika ukuthi esizweni sabo nasenkolweni yabo kwake kwaba khona umuntu onguJesu ngizofunda nje i-extract from i-commentary engiyithole kuleli iBhayibheli lamaJuda Kuti the central figure of the New Testament, Yeshua, the Messiah, was a Jew born into a Jewish family in Bethlehem, grew up among Jews in Nazareth, ministered to Jews in Galilee, and died and rose from the grave in the Jewish capital, Jerusalem. Lokho kusho ukuthi lo muntu obaleke kangaka kwiNew Testament onguYeshua onguMessiah abakhulumi ngoJesu alikho nje igama elikhuluma ngoJesu uthi lo muntu obaleke kangaka kwiNew Testament onguYeshua uMessiah wayeyiJuda ezalwa emzini wamaJuda eBethlehem wakhula ngaphansi kwamaJuda eNazaretha washumayela kumaJuda eGalili wafa emzini noma kwicapital yamaJuda eJerusalem
Kumbhale lapha amaJuda ebhala kuleli iBhayibheli. Ayaqhubeka amaJuda athi the Jewish Study Bible leli contains information from Jewish sources to explain a thorough Jewish book written by Jews about Jews, initially for Jews in Jewish land of Israel. Ngamanye amazwi bathi leli iBhayibheli liphethe indaba echaza ngencwadi yamaJuda ebhalwe ngamaJuda ekhuluma ngamaJuda ebhalwe ezweni lamaJuda waIsrael lencwadi. Uma ngiqhubeka ngiyifunda lencwadi ithi lencwadi ukhona i-Jewish Bible ne-Christian Bible. Athi amaJuda i-Old Testament ne-New Testament lezi ncwadi zombili zikhuluma ngamaJuda futhi zibhalwe ngamaJuda. I-Old Testament ikhuluma ngamaJuda futhi ibhalwe ngamaJuda. Ne-New Testament ikhuluma ngamaJuda futhi ibhalwe ngamaJuda. Athi ke amaJuda Petro kwakungamaJuda. Johani kwakungamaJuda. Matthew kwakungamaJuda. So laba bantu ababhale eNew Testament ngamaJuda futhi babebhala ezweni lamaJuda bebhala indaba yamaJuda. Kusho amaJuda. Manje ke athi amaJuda a Christian Bible is a translation Jewish Bible. A Christian Bible lena esiyiphathayo translation Jewish Bible. Kodwa le translation enezinye izinto ezingenalo iqiniso. Le translation enezinto ezingenalo iqiniso. Ngibeke ngoba leli iBhayibheli just like iBhayibheli lamaKristu line Old Testament line New Testament leli iBhayibheli. Kodwa ngithanda ngoba apart from the Old Testament ne New Testament line commentary of verses by verses. Yikho lilikhulu kangaka. And libalekile kimi because I am a teacher ngoJehova. Ufanele ukuthi ngazi yonke into eqondene noJehova. Uma uthi ufunda leli iBhayibheli uma ufunda kuMathewu 1 verse 1 eBhayibhelini lamaKristu ukuthi the book of the generation of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. The book of the generation of Jesus Christ. Incwadi kaJesu, kaJesus Christ.
oyindodana noma incwadi yesizukulwane sika Jesu oyindodana kaDavid oyindodana kaAbraham. Uma ngithi ngiya kuMathewu 1 verse 1 kule ncwadi yamalokhozi yamaJuda ithi, this is the genealogy of Yeshua, the Messiah, son of David, son of Abraham. From the beginning, this is the book, this is the genealogy of Yeshua, the Messiah, son of David and son of Abraham. Umbuzo ke uthi iliphi iBhayibheli elikhuluma iqiniso phakathi kwaleli naleli lamaKristu? Iliphi elikhuluma iqiniso? Elikhuluma iqiniso ileli, because akakho umuntu ongakuphika ukuthi indodana kaMaria kwakuYeshua. Akakho. Lokhu ukuthi indodana kalokhuza kaMaria uJesus Christ into engaphansi kweBhayibheli lamaKristu, kodwa iBhayibheli kodwa ubuKristu bufikela busungulwe ngo352 AD. Ngamanye amazwi ubuKristu bubusungulwe sekuphele iminyaka engamakhulu amathathu wahamba uYeshua emhlabeni. Athi amaJuda uYeshua wakhipha abafundi bakhe ukuthi beyoshumayela ama-Gentiles ukuba aphenduke abe ngamaJuda ngokwenkolo, alandele inkolo kaJehova. Kodwa uma usufunda iChristian Bible ikubeka sengathi uYeshua wayengumKristu, wakhipha abantu noma abafundi bakhe ukuthi beyofundisa ngoKristu. Umbuzo uthi babeyofundisa ngoKristu, bukuphi uKristu? Ngoba uKristu bakhona ngo352 AD. Sekuphela iminyaka engaphezulu kwaminyaka engamakhulu amathathu uYeshua wafa wahamba emhlabeni. Ayikuphi? Uma ngithi ngiyaqhubeka nokufunda ngithola izinto ezisimangaliso, kodwa ebengingakho ukuthi bengingazazi. Umehluko ukuthi lapha unumber 3 uthi umehluko ukuthi bengingakaze ngibe nobufakazi ongeke kuphikiseke ngalento engiyishoyo. Lapha i-comment ithi Yeshua is used in this Bible instead of the Greek translation Jesus. But it's not how he was known to his family, friends, and first century followers. To them, he was Yeshua, a Hebrew name meaning salvation. Amen. Lithi lapha uYeshua leli Bible, this Bible used the name Yeshua esikhundleni sale translation eyenziwe kwathiwa uJesus Christ. Kusetshenziswa igama uYeshua uthi kodwa leli gama lokuthi uJesus Christ laliyaziwa, but it's not how he was known to his family. uYeshua akakaze aziwe emndenini wakhe ngokuthi uJesus. He was not known to his friends
and first century followers, kusho ukuthi abangani bakhe nabalandeli bakhe kwi-first century abakaze bazi ukuthi uYeshua uJesus Christ, ngoba igama elithi Jesus Christ lavela emva kokuba sekunobuKristu. Kodwa kuthema sekubhalwa iChristian Bible kwasekwenziwa sengathi leli gama elithi Jesus Christ lihlangene nenkolo kaJehova. Uma ngithi ngiyafunda ngiyaqhubeka lapha, amaJuda athi kwinkolo kaJehova ayikaze ibe khona into a new covenant echitha i-old covenant. Uma beqhubeka bathi ngendlela i-Christian Bible ekwazi ukushintsha ngayo izinto, ishintsha nje ngendlela ukuthi lithi igama liqondile bese lishintshwa ukuze lisho into engayilo. But kwi-New Testament kuMatthew 5 verse 17 to 19 kuthi, I did not come to abolish the law, but to fulfill it. That is the New Testament of the Christian Bible. Athi-ke amaJuda lento yokuthi to fulfill it was wrongly translated. uJesu wathi, I have not come to abolish the law, but to complete it. Yikho leli Bible lithi the complete Jewish study Bible. Because Jesus did not come to fulfill the law, but to complete the law. Because igama elithi fulfill alichazi lutho. Angazi noma sengayisikhohle isingisi, nganoma kuthiwa infinite verb or what, kodwa li abstract ukuthi Jesus came to fulfill the law akuchazi lutho. But ukuthi Jesus came to complete the law kuchaza ukuthi uYeshua wafika wazogcwalisa lapho uMose engagcwalisanga khona. And wakwenza lokho ngoba wathi uma uMose ethi ungaphili, wayesefika ethi uYeshua angisho mina ukuthi ungaphili, nithi ungamfisi unkosikazi womunye umuntu. So he completed. Ziningi indawo lapha uYeshua wathi uMose wathi, kodwa manje na mina lokho sengithi efike egcwalise complete. Bathi ke leli Bible kuthiwa the complete Jewish Bible ngoba lichaza ukuthi liyiBhayibheli eliphethe iOld Testament neNew Testament. Athi ke amaJuda ayaphika ukuthi kukhona umehluko phakathi kweOld Testament neNew Testament, because iOld Testament neNew Testament yabhalwa isizwe esodwa. Sikhuluma indaba eyodwa kaNkulunkulu. INew Testament, like an Old Testament, yabhalwa ngamaJuda. Ngakho ku-wrong ukuthi bese kukhulunywa ngeNew Testament kuze kushintshwe ilokhuza inombolo bese kuqalwa kwiNew Testament sekuqalwe ezinye inombolo sengathi iNew Testament neOld Testament khona umehluko. Leli iBhayibheli alinayo iNew Testament eqala ngezinye inombolo. Inombolo isuka ku1 zize ziyogcina ngoba into eyodwa. Into eyodwa. Manje ngithema ngifunda lento, ngifunda lento ngenxa